Selokhu uhulumeni amemezela ukuthi izingane ezineminyaka e12 zizoqala ukugomela iCOVID-19 kube nembono ehlukene ngalokho. Kodwa abanye baveze ukuthi bazimisela ukuthi izingane zabo zigome ukuze zivikeleke ezifweni. uTrish Wade uthi akapholisanga amaseko ngesikhathi uhulumeni ekhiphe lesi simemezelo. Uthi indodakazi yakhe eneminyaka e15 yathola umjovo wokuqala. Nkosikazi Wade uthi uthathe isinqumo sokuba agome ingane ngemva kokushonelwa abomndeni kulesifo sobhubhane. Uthi ukhathazekile ngesibalo esiphansi sezingane ezigomele lesifo. We have vaccinated, we gave her the first doses of the vaccine last year as it was approved by the health department. So she got the first dosage. As her parents, we are both vaccinated. And for us, it was a matter of being safe. We have lost a lot of family members and friends to COVID-19. Izikhulu kwezemfundo zihleli ethembeni lokugqugquzela izingane eziningi ukuba zigomele ubhubhane. Uhlelo lokushintshisana kwabafundi ngamaklasi ukuze kunqandwe lesifo luyaqhubeka nokusetshenziswa. Ngikubona kuyintenhle ngoba sengiyibonile nezinye igomile ayinalutho. Akusasabengi njengalokho kusayethema ekugonywe mhlawumbe umuntu uyagula uyashona yabona into enjalo. We are going to embark on a massive drive to vaccinate our learners with a launch that will happen at the beginning of February. But we are not going to force any learner to take vaccination, just like we did with the educators. There is no educator that was forced. But the majority of them, 98%, came up voluntarily to say, let's vaccinate. And we are hoping that the learners will also do the same. Umshengo ucela abazali ukube bafundise izingane ngokubaluleka kokugoma. Umnyango wezempilo awukwazanga ukuhlinzeka ngezibalo zakamuva zezingane esezigomele kulesifundazwe. Thulani Msimanga, SABC News, eThekwini.